Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umndeni Mseleku wonke. Ifamily le yakuthando nesithembu abadala. Abadala ke ubani? Ubaba Mseleku, uMacele, uMayeni, uMakhumalo, uMangwabe. Abakwazi ukuthi bazofika ku season 6. Beshuthe ishow besazosikhombisa ukuthi usine indaba yakhe nepregnancy or usine akezwa mhlambe uyingane ehlukile uyabaphoxa kodwa belifihle iside lokuthi ngokumsiza bahambe bafika kuphi because kubalekile lokho bavezile la kwishow ekhuluma noMacele ukuthi usine wahlukumezeka baveza futhi nale part usine ekhuluma nobaba wakhe ukuthi lento yenzeke nini esemncane azathi ubaba Mseleku noma ngahluleka ukuyilungisa kodwa soyinqoba ezulwini. Bakhona abantu abafundisiwe ukusiza umntwana uma edlule esimeni esenjalo ukwenza zonke lezo zinto ukukhuluma nabo abazali bemsupporta so kungakuhle ukuthi leli side lokusupporta usine livele kungabi njalo makuzovela isizini kuzovela usine uhleze ezovela njengengane ehlukile uhleze ezovela njengengane engezwe ngingasho ukuthi akangasolwa akangadisciplinwa njengengane kodwa enye into angazi lipi igama elizongena kahle ngoba manje ukuvela kukaSine uselobevela nje njengokuthi yena akezwa uhlukile usine shuthi nje mayevela sekukhona ipregnancy bona njengabazali ke bonke engasabaliki ubaba Mseleku yedwa bahambe bafika phi nokusiza usine ngapha kunegumbi lamakhosikazi seliqalile laze laphela kukhulunywa ukuthi leli gumbi lamakhosikazi lizosiza ukuthi kulungiswe inkinga emakhaya nabazali usine kuhanjwe kafika phi naye ukumsiza ngoba usine manje mayevela ku season 6 sekuvela le pregnancy entsha okuthiwa ipregnancy yesithathu angakafiki kuleyo review angakayenzi review yaleyo episode yonke ngoba sevele nepregnancy ke le yesithathu ku social media wonke umuntu usine uyingane nje shuthi yena usizakala kubantu besilisa uthanda abantu besilisa lento le evele yenzeka emalokishini kuyingane ezihlukumezekile ababheki abantu abaselokishini ukuthi lo mntwana aze abe nje kusukaphi ababheki ukuthi lo mntwana uzulandela obaba abadala uhlukumezeke kuphi into kuzokwaziwa ukuthi nje intombazane yakobani mhlambe kuleyo namba esidumile lokishi lonke iphethe kabi kanjani kusukaphi bazalwane kusukaphi ngoba nalapha emasontweni mayivele ezinye ingane zisho ukuthi ubaba uthile umfundisi wenza nje uyaprotectwa umfundisi le ngane ke esilimele nithi izophila kuphi kanjani ikhululeke ibe normal ibe right isizoba nalo omunye elokishini enimkhombayo nisho ukuthi hayi lona vele nje usoba intombazane engalithandi ikhaya kusukephi ngoba ongenzeka ukuthi umsuka ukhona kulo leli khaya owenza lo mntwana angasalithandi ikhaya njengoba nosine ngasho kwenye ivideo ngithi hayibo usine ubaba wakhe uyimillionaire unemali esingasizwa masikhuluma ngento ekhulunywa manje kuthiwa phela usine kufanele ngabe uphila i-soft life ngoba uyi-first princess kubo and ubaba wakhe unemali and masibuka amakhosikazi kababa siyabona ukuthi hayibo baze babahle omama bayaswenka yonke into i-right mase sithi hawu usine kubo makunemali kunezindle engaya kufudumele akahlali ngani kubo ngithi ikhona ke impendulo kulama episodes amanye adlulile ukuthi kwenzakalani kusine esekhaya ikhaya kuye alisafani nekhaya ngoba nasi isimo esibi nasi isimo esamhlukumeza benze njani ke abazali bakhe bayaqhubeka benza i-TV show ngoba usine uzovela phela avele nepregnancy mase ke kuyabatshazwa ke eMzansi sekuyabhalwa ke yonke indawo ke nabanye ababoni ngisho ukuthi usine akakwazi ukuhlala kahle aqonde
ababoni ukuthi uhlale egoqe ubuya goqe izandla noma ekhuluma into eserious aka-behave njengomuntu ukuthi lolu daba olukhulunywayo manje lu-serious. Ngingasho ukuthi uzalwe waba kanje. Lento imphazamisile yayishintsha kancane i-behavior yakhe. Mhlawumbe uma ufuna ukwazi ukuthi ngiyazelaphi lento, into engiyifundile ngesikhathi ngifuna usizo ngizisiza mina ngoba bese ngiphila ngamaphilisi lawa o-beta pain lawa ekhanda, amaphilisi lawa e-stress headache. Ngalifuna-ke usizo ngoba nami udokotela wathola ukuthi leli khanda eliphathayo akusilo ikhanda leli lokuthi uphethwe ikhanda uzosizwa i-medication. Kunento eyenzeka okufanele lento le uyivule siphole lesilonda, siqaqale ibhandishi kuphole lesilonda. Umehluko-ke kimi ngakwazi ukubaleka, kodwa le experience ingenze ngakwazi ukusondela kubantu abake bahlukumezeka nezinto abadlula kuzona nendlela yokuthola usizo nokuphola-ke ekutheni mina mangithola usizo ngize ngafunda ukuthi hayibo kade nabantu abadala bayadlula kwisimo esinjena. Umuntu omdala uthola ukuthi akakhulumi ukuthi kanti wakwahlukumezeka. Omunye futhi akazi-ke nje ngezinto zo-mental health nangokuhlukumezeka. Umuntu uthola ukuthi ucabanga ukuthi yonke into i-right kanti akukho right. Ngikutholaphi-ke lokho? Ugogo wami wagula, wafunelwa lonke usizo wayefunelwa lona langamsebenzela. Kanti inkinga ilelephi? Ugogo wahlukunyezwa ukuthi umalume wazilimaza. So ukuzilimaza kamalume wazilimaza wathula, akekho waba nempendulo ukuthi kwakwenze njani, nanamhlanje akekho nempendulo. So ugogo wasala nokuzisola, wasala nemibuzo engaphenduleki, nobuhlungu bokuthi ushonelwe ingane ngalolu hlobo, yinto ebuye ikhulunywe ngabantu. Abanye mhlampe bazosola umzali or basole yena ukuthi into enjani le, ngoba phela into engeke nawe uze uthi uyayichaza uyayazi. Mina-ke kwi-journey yami yokuthola usizo sengiyafunda ukuthi hayibo umuntu ohlukumezekile ubehavior kanje, wenza kanje, omunye egule kanje. Ngathi ngiyifunda yonke le nto ngathi hayibo ugogo phela ubenje, nayi into eyenzeka. Ngikuxoxele ukuthi kwenzakalani. Ngafona ekhaya, ngafonela uma ngamchazela ngathi wema phela nayi into engiyitholayo ngomuntu o-depressed, ngomuntu onje. Ngase ngithi shuthi nogogo ubenje and le eyakhe iqale la indaba. Wathi uma yazi uqinisile ngoba wayehlezi ethandaza ngalokho, wayengayeki ukuthandaza ngaleyo nto kuphela ngoba wasala engazi ukuthi ithini into azoyenza. Akayamukelanga, akayidlulisanga, kwaba yinto emgulisayo. Kanti manje uma eya kodokotela kuvele kuthiwe hhayi umuntu omdala vele ukuba mdala bemnikeze le mithi engahambisani nalento eyenzeka ekhanda lakhe. Cabanga ukuthi-ke ngiqedile guys ukukhuluma ngalezi ndaba ey'buye y'jule. Siyabuyela-ke ekuhlebeni, sizohleba nge-TV show futhi nirelaxe. Anizukwazi ukungilawula ukuthi uma sengihleba nge-TV show nokuyihlaziya ngenze kanjani, because ngisuke ngihlaziya lento engiyibonayo nomqondo ongikhombisa yona, nokubhala kwencwadi okungibonisa yona, nendlela futhi engithi uma ngifunda iy'ncwadi ngibone kuhambisana nokunye engikubona kuma-TV shows. So uma ikhona indawo yokuthi uyangi-correcta, correcta ngibuze ukuthi uthini, hhayi indaba yokuthi awuye kuMangwabe, awuye kuMayeni, awuye kuMakhumalo, awuye kuMacele. Hayibo ngeke phela le inesidina kahle kahle leyo, hhayi ngoba phela osaziwayo labo. Mina angazi ukuthi wena usuke sewungenaphi ngoba phela osaziwayo. Kanti wena mawusho ukuthi okubonayo ngalokhu engikuchaza kule video yilokhu, ngiyakuzwa lokhu. Kodwa mase kuthiwa awuyeke ubani, yeyi awusiyeke ngomndeni waseMzumba nabantu bakaMseleku, awungeni ndawo. Hamba uyobasupport emaphejini abo, usiyeke senze ama-reviews nge-TV show esibuka kwi-TV yethu. Hawu, umuntu ningaze nimenza anidelele phela nina ngoba ngingazi ukuthi nisuke seningenelwe yini. Umuntu wathi awuyeke, please leave my channel elula, leave my channel ngoba lowo angizukumshiya usaziwayo. Yena umsebenzi wakhe lo wenzeka ku-TV uyahola futhi.
Yingakho-ke ku-TV. Okwakho-ke angi-understand ukuthi wena udliwa yini. Yileyo-ke yenza ukuthi mina mase ngikuphendula sengizwakala sengirude ngoba angikwazi ukuthi wena kwenzakalani ngawe. Ngoba nencwadi ebhalwayo yaqedwa ikhishelwe or idayiselwe ukuthi abantu bayithenge beyifunde. Manje sesizotshelwa ngokuthi ungayithengi incwadi kabani. Yenziwaphi leyo nto? Ayazi zibe khona, ngeke futhi zibe khona. Manje sesizotshelwa ukuthi ungayibuki leyo TV show ngoba nizokhuluma ngosaziwayo engibathandayo. Hayibo, imihlola yethu, imihlola. Hawu.